Sibingelele South Africa, eNingizimu Afrika yonke umhlaba wonke, Cape Town, ikephi semamboni bangazi amamboni babingelela. Namhlanje ngihamba nodokotela uSG. Dokotela uyaphila? Siyaphila dokotela siyaphila. Njani na? Siyaphila nasidokotela. Abantu dokotela bebona wena, basuka bazi ukuthi khona impumelelo, basuka bazi ukuthi umcebo usesiduze nabo. Abanye bakubuka kanje bekubukela kude akaze bahlangane nawe bafisa ukuhlangana nawe dokotela mhlawumbe ungathini labo bantu abanesifiso ukuthi one day ngiyaqongolela okanye ngiyabhajetha ngiyafisa ukuhlangana nodokotela SG. Kulula dokotela. Singasho nje ukuthi kulabo abase Cape Town dokotela solo yatholakala endaweni yaseMfuleni dokotela. Kulabo abalapha endaweni yasoPhongolo dokotela iloko yatholakala. Kodwa manje nge-15 December uyobe alapha eJoburg endaweni yaseSoweto la ke wenza khona special laba bake bafika uyoba lapho kuleyo ndawo Protea Glen 16 abaziyo. Okay kodwa uyaziwa uduma kakhulu ngenyoni awuthanda bayazi umhlaba wonke isithwalo senyoni. And futhi unezimbiza zakhe enzima kakhulu ezenza umama ajabule ekhaya. Abakufunela for imbiza dokotela. Kunesidingo wena ukuthi baze bahlangane nawe noma mhlawumbe cha lento ngaqeda over the phone. No dokotela uma ungifunela imbiza mkhulu uma ukuthi ukude uyafona nje sikhulume nawe sikufakele kwa Postnet okanye sikufakele phepha. Imbiza iyafika la ukhona. South Africa yonke akukho la ingafika ikhona imbiza. Okay. Ulonto mina cha ngifuna isithwalo senyoni. Nezwa kuthiwa sinamngozi si right. Ngiyafuna ukuyithatha inyoni. Uthini-ke kuloyo? Wena ke ufuna inyoni mkhulu sodiniwe ukuhlupheka afika kimi eCape Town eMfuleni. Okanye ufike kimi oPhongolo. Kodwa nge-15 ngiyobe ngilapha endaweni yaseJoburg mkhulu. Okay. So ngishathu useJoburg, ngishathu usoPhongolo, ngishathu useCape Town. Ngizokwazi ukufika ngisithole. Inyoni ngeke uhlala ungayitholi. La kunami khona inyoni khona. Ngeke ufike kimi ngithi inyoni isele ekhaya. Lakhona khona inyoni khona wena. Phela la khamba mina khona khamba inyoni. Omunye uthi lakhona khona wena, awe khona nophondo. La khamba khona mina uphondo likhona. Anti uyabona namanje nje nalo ikhehla lami. Uphondo akwenzeke ngalo ngamnandi. Uphondo akwenzeke lingabi khona phela mkhulu. Hlezi linami. Mhlawumbe doda wasihlukanisela amandla ophondo namandla esithwalo senyoni. Kuhluka phi? Kuhluka ekutheni uphondo luthi 2.5 isithwalo uyasicaba egazini. Okay. Kanti uphondo kawuligcabi egazini. Ungaligcabi nje uyalisebenzisa ulisebenzise. Uma sowubona ukuthi selihambela hamba laphelelwa amandla maybe after a year, after 2 years, after 3 years uyabuya ekhaya. That is why ngoba lona asilifaka kwa Postnet silifake kwa phepha asiligcabi vele egazini. Uyabuya ekhaya after 1 year, after 2 years, after 3 years. Kodwa lona lo 2.5 kuleso sikhathi kuleyo period isuka likusebenzela kanandi ngedla lana. Okay, bese isithwalo usifuna wena ngqo. Isithwalo asifakwa kwa Postnet, asifakwa kwa phepha, asifakwa nda ufika wena kimi. Okay, ngakwazi ukufika nomuntu engithandana naye noma unkoti noma umkhwenyana wami ngizofuna isithwalo senyoni usenzele ngemali eyodwa sobabili. Mawufikile wena ubabe ekhaya uzolungisa umzi wakho silungisela wena njengobaba. Kodwa kungiyaye ngithi ku right ngoba sewufike nomama. Sengiyofike nginifake esifuthweni nonke, nginikhulula amabhadi nonke. Phinde futhi nginigeze mhlawumbe nonke. Kodwa mase ngifaka ingcabo ngeke nginifake nonke. Kulaba abafuna ama-products odala usubachazela sibakufonele mhlambe siwabale nje ngafishane umuntu oqala ngqa ukubuka ivideo yakho ku-YouTube noma ngabe kuyiphi na-social media ibuka khona. Imaphi othi cha wathembile? Dokotela lapha ekhaya into esinayo enamandla ongathi iyama-product yokuqala imbiza sengiyithengise kakhulu. Bese kuba khona uphondo into ngikhuluma ama-product ahambayo. Bese kuba khona insipho yenhlanhla nensipho futhi eyokuvula eyokulwa izimpi ifune inkinga yezimpi sekuthi lokho angivamile ukukuthengisa la ku social media
kodwa ke ama product lawo akhona lapha ekhaya kuningi nje mkhulu ngeke ngikubale konke kodwa ke imbiza ikhona imbiza zabo baba uma ukuthi umakoti ekhaya aba njengamanje nje mkhulu kuza uChristmas njengamanje abantu bamadoda ahamba emakhaya kufuna ukuthi amadoda amahamba emakhaya vele noma kanjani a request kudokotela ukuze makafika ekhaya asebenze kubonakala ekhehla lami Okay. khona igolide lamadoda khona igolide linamandla khona igolide lomndeni. Okay, ngithanda kakhulu kule insipho dokotela. Kunomuntu othi mina ngilala ngiphupha ngihambe ebusuku. Ngabe mhlawumbe insipho inga-right ngiyela before alala ageze ngayo bese alala kamnandi. Phela dokotela lensipho le emoya emibi yaleyo nto. Okay. Ma uthole yona nje dokotela uyolala uphuphe kamnandi noma ngathiwa ingane ebusuku ivuka ikhale. Ma uke wayigeza ngale yansipho ikhale. Ngoba khona umuntu athi mina mengilele ebusuku kunento elala nami. Futhi le nsipho le izokwenza ukuthi umuntu alale kahle. Uzolala kamnandi futhi ma uke wayithenga ngeke uphinde futhi ungayithengi noma nini. Okay. Dokotela phela thina siyabuza usamnitha. Kunale nsipho le ethiwa epink. Abantu besifazana abayithengayo bese bayakhuluma lapha athi Sibusiso ngicela ungiphi imali Sibusiso khipha le bhaye ezingane angifuni uSibusiso uhambe nabathile ngabe mhlawumbe nawo lokho obantu besifazana. Dokotela njengoba ngishilo ngithi okwami bengakuthengisi ku social media izinto boyithola uma ukuthi sewufika ekhaya ama product ezinsipho omkhulu wami sikhona akukho lokhu okungenzeki njengoba kunensipho lapha namkhulu engathi isebenzela kakhulu ama Slay Queen. Okay. Phinde kube nensipho esenjenziswa amadoda la uthole ukuthi abantu besifazane ababhekani nabo. Okay. Exactly Shimane. Okay. Uma sokwasebenzisa le yansipho abantu besifazane bakuthanda. So ama product iziningi kakhulu ezinsipho omkhulu ukuthi manje angakaphathi list la. Kodwa nje ke uma sowufikile uzifuna uyasithola khehla ngawani. Okay, ngithula abasifazane namhlanje ngibuzela wena kakhulu. Khona usidokotela uma wengane yami ayi uyagijima kakhulu manje ngathi bangifuna ungithathela ngifuna ukumbamba ngifuna abheke mina kuphela. Into enjalo wakwenzela abesifazane. Into encane leyo mkhulu. Sisenza even ngisho emadodeni. Okay. Most of the time leyo nto sisuke sakha umuzi. Okay. Yeah, kahle sisebenzisa kakhulu emadodeni sakha umuzi. Ngoba akufuneki mawuyindoda uthi wakhile kufike umunye umuntu abhidlize into yakhaya. Kubuhlungu hanjelwa iroofing. Uma sekhamba umfazi ekhaya kuyafana ukuthi ukhamba iroofing, uthethwe umfana wenkomo. Usala unetho. So thine ke sikhonela leyo nto ukuthi siyilungise leyo nto. Kodwa phela dokotela umuntu akamhlalisi umama ngomuthi eze wena. Bese futhi asamthengele into ekhala kahle. Asamthengele into zaKhisimusi, asamthengele ama-iPhone. Fanele abe nayo imali. Futhi ayenze lento le aphinde ethathe nenyoni. Kubalekile dokotela ukuthi uma ngabe so unomfazi uyindoda because thini siyayisithi ngoba so indoda that is why sithi sakha imizi. Usithi thine uma so wakha umuzi kubalekile ukuthi kube khona into oyithathayo ezobhekelela umndeni because awukho umndeni ongasurvive ungenalutho. Empilweni kwenzeka okuyi1 eda mawubanda bathi abanye abakhuluma ngeBhayibheli mawubanda mawushisa ungabe isivunguvungu. So empilweni ke wena mkhulu akekho umuntu oyiphilelayo. Yabona funa kube khona into othembela kuyo. Yes ke abaningi bathembe kakhulu eBhayibhelini kunamhlanje imiza inama roofing. Labanye abakwazi ukulwa bathemba isibhamu sabo. So nawe ungabe ungakwazi ukuthenga themba into yakho lapha ekamereni lakho. Abe khona into nayo ezokusiza emndenini ukuthi umndeni uphakame uye phambili. Ungeke ube indoda ekhaya ungenalutho omkhulu. Lapha kufuneka siye ngane sicambelelana manje. Ubaba befika ingane ejabule phethe amadanoni. Ngithi phela sowufikile ekhaya wathola inyoni. Phela amadanoni azaba khona. Ngeke ube namadanoni inyoni ngeke. Wathola le nyoni ke senginayo ama consequences ngeke namadanoni agcine sekwenze umonakala ekhaya. Amathethe inyoni inkulu khona. Ayikho lokho mawuthethe inyoni nje khohlwa ngendaba ama-consequences. Uyaconfirm ukuthi izithwalo zinama ama-consequences kodwa ngaphandle kwenyoni. Mina mkhulu angifuni uqamba amanga. Izithwalo sengisebenze kakhulu khehla lami. Ngiyazi vele ukuthi izithwalo sikhona esihamba sibe nama problem ekuphileni. Sekuthi ayiyona into engayikhuluma ku social media, ngikhuluma mase ngihleli nendoda face to face.
uthi lento oyifunayo izohlupha ngo1 no 2 no 3 uzokwazi ukuyimela athena uzokwazi ukuyimela kodwa mayethi ufuna inyoni ayinankinga guaranteed kumele khona ngaphandle kwenkinga inyoni even namhlanje akekho umuntu ongavela athena wathatha inyoni ayimlalisi even now athi yena ayimlalisi iyamhlupha inyoni futhi akekho ngathi cha ngayithatha kodwa imali anginayo umkhulu sikhuluma into engekho South Africa mina fuquma mangaka seyoba kunina ngicabanga ukuthi konke sikubeka etafuleni onendlebe ukuthi uzozwa sho esontweni ke doda ngaya phela esontweni ngeza futhi umfundisi onendlebe uzozwa vela ngafika isonto siyophela ngayizwa lo phasi le yahlala kumina ngoba nami ngaba nazo indlebe ngayizwa into umfundisi ayisho ukuthi onendlebe uzozwa so onendlebe uzwile ukuthi inyoni is the best when it comes to isithwala asisho ukuthi kuthwalani mengafuni futhi sithi manje nithanda inhlupheko hluphekani South Africa vele mkhulu uma usesaba ukuthatha into usazohlupheka nje ngoba wawuvela uhlupheka kunomuntu udokotela owakopela eklasini bangakusaba ukopela esaba ukuthi uzobanjwa akopela waphasa umanje uthisha ukuba wasaba ukopela ngale langa ngaba kayena uthisha namhlanje phela into ebalekile mkhulu ukuthatha isinqumo ekuphileni once wathatha isinqumo nawe nje wathatha isinqumo wezwa ukuthi lo nendlebe akezwe namhlanje yiloku wezwe kuyakusebenzela omunye uzosaba ke Cape Town ahlupheke njalo kanti cha requesta drive imoto uye Cape Town umfana udokotela inamba udokotela ikhona escreenini ungasabi uyifonela uzokuphendula kodwa ke uhlale ebudabeni udokotela ubhizi kakhulu mawaba umtholi ufaka uWhatsApp ivoice note usho zonke into ofuna ukuyisho uyokuphendula kalula impilo ibe lula dokotela sesivala nje ukuthini kubantu kuzoba isimo sikamanje abanye bazobe nawo Christmas abanye bazobe nganawo ngeenqumo zabo abayithathe bona angifuni umuntu ozothatha imali yestokfela noma imali yerent athi uzohamba eBetway enganayo inyoni athi uzofaka nje uzowina inyoni enganayo kumele abe nenyoni ukuze ama-decisions afana nalawo mkhulu ayikho into ongayenza ekuphileni sengivala nje ekhehla elidala singasho ukuthi abantu base Cape Town asidibane nemfuleni njengoba siya Christmas abantu basophongolo siyoloku sidibana kanjalo futhi ephongolo lapha na ke eJoburg ke nge15 ngiyobe ngikhona ke lapha eJoburg ngiyocela ukuthi abantu base Joburg abahlangane ngiyobe ngikhona kuleyo ndawo eJoburg from nge15 maybe ngiyohamba nge17 18 I'm not sure siyabonga siyabonga doctor